Lo wayengumdlali weKaizer Chiefs neSuperSport United uMandla Masango useveza umbono wakhe ngokuthi yimaphi amaligi ase-Europe azohambisana kangcono noRelebohile Mofokeng. uMofokeng osemncane ungomunye wabadlali abaqame kakhulu ku-Orlando Pirates ngesizini edlule nakule sizini. Ukhonjwe England naseScotland. uMasango naye owahlala isikhathi eside eDenmark edlalela iRangers FC ululeke lo mdlalo oneminyaka engu-20 ubudala ukuthi aye kwiligi lapho azoba nengcindezi encane ngaphambi kokuya kwelinye lamaqembu amakhulu ase-Europe. Akudingeki ukuthi aye kuChelsea, kwiManchester City noma eBarcelona ngoba isikhathi sakhe somdlalo sizoba sincane kulawo maqembu amakhulu. Ngincamela ukuthi aye eNetherlands ngoba indlela yokudlala khona izomfanela ngoba isezingeni eliphezulu. Ayinabo abadlali abakhulu abazomethusa. Lapha eNetherlands ibhola abadlala 100%, bashaya ibhola ngapha nangapha, ngakho-ke kuzohambisana nesitayela sakhe ngoba uyamangalisa uma ebhekene nomuntu ngamunye futhi akekho ongamelana naye, kusho uMasango. Ngicabanga ukuthi angaqama naseBelgium. Lawo maligi amabili iNetherlands neBelgium mahle kubadlali abaqhamuka eSouth Africa ngaphambi kokuthi baye kulawo maligi amakhulu ase-Europe ukuze bazenze. Abanye abadlali abadlala eFrance kodwa basithola isikhathi esiningi somdlalo. Kudinga ukuthatha isinyathelo ngesinyathelo ngoba impilo ihlukile eEurope. Lapha eSouth Africa uyisihlabani futhi wonke umuntu uyakuthanda, kodwa ngakolunye uhlangothi udinga ukuqala phansi, awaziwa umuntu nesikhathi sokudlala usitholi. Khona manje uMofokeng udlala okwesihlanu kubafana bafana emidlalweni yokuhlungela Africa Cup of Nations neSouth Sudan eKapa ngoLwesibili ebusuku. Ungene emzuzwini engu-15 yokugcina emidlalweni wacishe wanikeza u-Ingram Reyners usizo, kodwa lo mgadli weMamelodi Sundowns wageja epalini.